Ngizokuthi-ke nginibingelele nginamukele kuzoke indawo la kuzofika khona le video. Igama lami ngumsizi. Kusuka umsindo ey'nkundleni zokuxhumana emva kokuthi abantu behlasele intokazi lapha eyaziwa ngoNokwanda Mabaso eyathunga MC lapha emcimbini DJ Bong Social Link ekade ngomhla ka-2 kuNovemba ngo-2024. Abantu abaningi bakhala ngokuthi emva kokuperforma ke kukazaba kuzwakale izwi layo le ntombazane ithi ke Iyebo la khona kuphazamiseke ke uzaba ngesikhathi ke performa futhi kuleya video ubonakala nje zama ukuyithulisa intokazi ukuthi ayithule phela. Abantu abaningi base bekwada noma bedinwa kakhulu bangena ke kwi-page layo le ntokazi bayihlasela beyibuza ukuthi ibingathuli ngani njengoba bekade ke iphazamisa ukade umculo kade performa ke lapha ke uzama comment ey'nkundleni zokuxhumana nangomunye ethi ke ubangani nozaba nangomunye ethi ke respect performing artist next time Ntombi nangomunye ethi ke kwala noma eseshaya ama-sign uzaba lutho ke ugel ukuthula nangomunye ethi ke yebo uzaba uthi ke ukukhuzile kodwa sithanda nangomunye ethi ke you will learn and grow never mind the bitter comment. Ngifisa ukuthi ngizuvo lokho nombono ukuthi wena cabanga noma ukuthi ke usuyibone le video, uma ukuthi ubungakayiboni le video ake ngikubonise yona la kwi-comment section ngiyipostile lapha ku Twitter wami uzokwazi ukuthi uyibone injengoba injalo.